Yey wemsizi phela sikhuluma ziyasala. Hayi ake ngubonge umasipala. Ake ngubonge umasipala ophethwe yimeya umthetho uNyambose. Hayi ake ngubonge ngempela. Nkosi yami ungesekile nawo kakhulu. Wanginika isupport enkulu Nkosi yami ngiyabonga kakhulu. Akaze bengibukele phansi. Ngisho ngifika lapha Nkosi yami akukho line ade ngubamba omlungwana lapha bamphethise kweqanda mfowethu bengiyinto esekhekheni. Bangithatha bangibeka kahle office ngahlala nje ngayisitatanyiswa akho line nje bekuthiwa mamcunu left and right. Cha ngiyabonga umasipala wakithi uqhubeke njalo Nkosi yami nokusimela singabantu bendawo. Kufuneka lokho ke ukuthi uma singabantu bendawo masisondela basheshe basemungele. Cha ngiyabonga Nyambose, ngiyabonga futhi umthetho nethimba lakho. Ngibonga kakhulu bafowethu ukungeseka kwenu kukhulu mfotheni kwenziwe kimi nama traffic cop lapha nawo angesekwa ofaka kude. Awu bafowethu ngabala ngithini nje. Ngibonge kakhulu bafowethu.